Agxeka uKhuzani ngogadla azagahle okosazi bechiunu. Ngubingelele ungamukele bule emakhaya kuSibanzonzo lapho sekulesela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nefika ngesikhathi. Seziningi ngempela ke inkulumo egxeka yena uKhuzani uFowapungose. Basho ngempela abantu ukuthi bengamele uKhuzani mayithi mayigadla ichiunu azagadle nangokosikazi bechiunu. Basho ngempela ukuthi uKhuzani uzokhumuleka ukuthi kulomntu lapho ugadla ngokuthi okosazi bechiunu abasamzaleli umchiunu abantwana abancane ngoba baprivetile bafuna ukuzalelwa ichiunu ngoba seliyahlanya. Abantu abaningi ngempela enkundleni zokuxhumana bamgxekile uKhuzani bathi noma thiwa uyagadla ngempela noma thiwa ichiunu lamona uKhuzani kodwa kumele masegadla egadla azafaka ukosazi phakathi. Abantu abaningi ngempela bamgxekile noma kukhona abantu kakhulukazi abahamba noKhuzani basho ngempela ukuthi ngesikhathi induku ngempela zigadla uKhuzani ngesikhathi ungizwe ethi uKhuzani uthwele ngogogo wakhe emva kokuthi ugogo kaKhuzani eshonile uthi abantu abaningi azange bephawule ngalolu daba kodwa bahleka bathi ayikhale. Bathi namanje ke ayikhaleke ngoba naseqaleni ngesikhathi uKhuzani egadla ichiunu abantu abaningi bahleka. Bathi namanje ke abantu abahlekeke manje mungalokhu bethi uKhuzani bengamele agadle kanje. Bathi vele yonke lento le iyonakele kumele kuhlale phansi kuxoxiswana kodwa uKhuzani akangabeka icala ngoba akekho kahle kahle omsulwa kulolu daba. Mbukele emakhaya ke mawubheka kulolu daba wena ulibheka nxa zombili ngabe wena ulahla bani ngecala ngabe ulahla ichiunu noma ulahla umfokapungose uKhuzani njengoba sekuze kwaphawula noCalvin uMathibeli. uCalvin uMathibeli ngizomkhumbula ukuthi umuntu ngempela ubegqishe noKhuzani umuntu bemsupporta kakhulukazi financially noma ngakuyimali. uCalvin ke umuntu wesiqhumama ophethe izinkapani eziningi esibala khona ezama security nezokwakha nezinye izinkapani eziningi. uCalvin uphawulile lapha kuFacebook uthe angimele uKhuzani mase ebhakela ungizwe kanje ngoba uKhuzani kahle kahle wacelelwa ungizwe kuCalvin ukuze amsupport ngezimali. Uthi uzokhumbula kwialbum isiqaqa samaxoki uthi le mali uCalvin yaphuma kuyo ukuze le album iphume. Uthi akukhona umqondo right ukuthi uKhuzani manje usengakhahlela ungizwe kanje. Wathi futhi uwrong ukuthi uKhuzani ngempela agadle azafinyelele kokosikazi bangizwe kanje. Abantu abaningi ngempela abanye bahambisane naye uCalvin abanye bamgxeka uCalvin bathi uma unikela kumuntu noma umsiza akumele umblackmail ngalo lo sizo loluhlala utshena abantu ukuthi umbona nje wasezwa yena. Bathi noCalvin ngoba eseveza manje ukuthi khona imali ayinika uKhuzani ukuze kuphume album isiqaqa samaxoki. Bathi nalokho sekhombisa ngokusobala ukuthi uCalvin wangamsiza uKhuzani ngokusuka enhlizweni yakhe kodwa wayefuna ukuthi kusasa masetshena abantu ukuthi wasiza uKhuzani ngoba umbonise kanje. Bukele emakhaya ke kuthini uphala wakho ngalolu daba ngabe ngempela ungizwe umlahla ngecala noma ulahla uKhuzani ngecala nokuthi ke ithini ukuthini uphala wakho ngale nkulumo ethula uyena umfoka kaMathibeli kokuthi waxhasa uKhuzani ngezimali. Phinde washo ngempela uMathibeli ukuthi khona izingoma zaKhuzani ezadlala emsakazweni zingekho ohlwini lwengoma ezodlala kodwa zadlala ngoba nakho wazana nongizwe. Abantu abaningi ngempela bashilo ngempela ukuthi kanti uKhuzani kade asile edlala okhosini edlala ngomkhoshosho. Mbukele emakhaya ke nathi inkundla ngezazi akahlangane nezazi ke silibhunge lolu daba nathi ke neVN ngoba ngempela okosikazi bangizwe ngempela abaphathekile kahle ngokuthi begadlwe engomeni kaKhuzani. Nathi ke VN masehlangana necomment section till next time indaba kweSimanzonzo ayipheli futhi ngeke ziphele. Khuzani ngiyakuzwa ukuthi ucule ngathi lapha ukuthi thina siprotect umacingwane siyaprevent. Angikwazi ukuthi Khuzani sekufanele ngisho kangakanani ukuthi uyekele ukusifaka indabeni zakho ngizwe. Mina ngeke uzungibone inkundleni zokuxhumana ngisho ezomaskandi noma ku-Instagram noma yiphi ne-social network ngiposta ngawe noma ngibhinqa noma ngenzani noma ngisengiphawuli ukuthi wena nomacingwane ngixabaleni aze nafika phi. As a matter of fact angilaleli ngisho uyilaleli ingxabano zenu but when you always have the nerve and the audacity yokuthi njalo ukuthi uhlezi usipetula umoya thina uhlezi ukukhuluma ngathi izinto ezinegative ngomndeni kaMacingwane. Angikwazi ukuthi ungene umxhasa apha emndenini kaMacingwane nezinto zabafowabo izinto ezomndeni. Ngeke uzuthola ungizwe ehleli ngaphansi kwesihlahla lekhaya kini elinda ukuzwa umuntu odlula ngendlela ukuthi uphila kanjani wena ekhaya kini nomndeni wakho nokuthi ninaziphi inkinga.
Siyakubongela ukuthi wena unabalandeli abagiya ngey'nkinga zabantu engazathi bona emakubo abanazo iy'nkinga. Wonke umndeni ngisho ungaya kuphi ungahlala phansi kwesihlahla kuphume iy'nhlambuluko zangempela, kodwa wena njalo uhlale ufuna ukuhlambalaza umndeni kamacingwane uzofaka abantu abangangeni kuwona, ufake umama, ufake osisi, ufake kwasani ethi ngizwe. Kodwa ngeke uze umbone uNgizwe ekhuluma izinto ukuthi wena uzalise bani, ubani uma wengane yakho, owakwabani kanjani njani, kodwa ngaso sonke isikhathi wena uhlala umhlambalaza ngomndeni wakhe. Singenaphi thina lapho? Ngakubuza nakuqala ukuthi wenziwa yini ukuthi uma uhluleka ukuthi manilwa njengey'nsizwa nilwe niqede impi yenu, singangeni thina lapho. Ungibone mina ey'nsizweni ngidlala umgangena lapho ngoba insizwa milishayile ikhanda, ikushayile ekhanda, ngeke uze ubone uma wayo esegijima laphana namaphinifa ethi uyolekelela indodana. Wena uhlulwa yini ukuthi uma uNgizwe uma ekuhlula nihlulane nodwa niqede le, noma nimbize nishayane niqedane, kodwa uhlezi ufake igama labafazi phakathi nendawo? Uhlulwa yini? Wena uhlulwa ukuthi nje uMacingwane kusukela ngiyingane ngisafunda e-high school, uNgizwe esuka eGoli eze efika eThekwini, esuka eThekwini eze efika eGoli, nihlale niplana la ukuthi uzokusiza kanjani ukuthi uye phambili ngomculo ungakabi ngisho isidudla leso esuyisona manje. Up and down uNgizwe kulekelela lento let's more in the same ukuthi ufike uthisha wakho waka grade 5 ekufundise musu udlulele e-high school ufika ko-matric noma ko-varsity, ungeke uze ukhohlwe uthisha owakufundisayo usayingane, wakunyukisa itebhisi. Uma ngabe ungazwene naye kodwa kusala khona naye igalela adlalayo lokuthi efike la efika khona, wena unyanyiswa yini ukuthi mhlawumbe uMacingwane nahlukana ngendlela enahlukana ngayo? Uma ngabe kana impact empilweni yakho uqhubekelana uhlala uvundulula izinto ezingaphansi kwamakhapheti, ukube kuya ngawo ngabe uyimpukane ungena njengempukane embobeni kakhiye, ufuna ukwazi ukuthi uMacingwane ubalala kanjani abafazi bakhe ngendlela into indaba zaMacingwane ngakhona nabafazi bakhe. Sikuhluphe ngani? Siye sathi kuwena. I have you on my WhatsApp. You will never even see me post anything ekumokayo. You will never ever see me posting anything ebonisa ukuthi khona la ngigudla khona or anything. But wena all the time uphelelwe ingoma, akekho the ucula isigege sakho sifike la siyakhona bese uma siphele endaweni ucule ngathi. Akekho owakubuza ngempahla zakho lezo uhlala uyithenga iduve itolo abalandeli bengayithengi, bani oke wakubuza, uke wawusibona sithini ngalokho thina? Kodwa wena ngaso sonke isikhathi uhlezi nje ufuna ukungena right inside phakathi indabeni zomndeni, uthi abalandeli benzeni ngalokho? Wena nje uphila kahle ekhanda, ku-right yini lokho uhlala ukwenza ukuthi sonke isikhathi ungene shi ey'ndabeni zomndeni wabantu? Kube kuya ngawe Khuzani, ngabe uNgizwe njengamanje uyahlanya emgwaqeni abafazi bakhe basokola ngabe usewafa, usibone sizokhokho basicela kuwena. Kanti-ke ngizokutshela mina, siyadla siyalala sidlo khona futhi siyajabula. Noma ngabe uthi uthwele noma ngabe uthi unjani, kube kuya ngawe nje usayifela ubona abafazi besokola ubusuthi hey ibambe ngakho. Lawo matoho namapetrol abazama khona la ebazama khona, wena usuke ungenaphi lapho? Ngoba ngabe niyayilwa nini igame yenu eniyilwa ngayo yomculo, angeke uze ubone uNgizwe ehamba ekhuluma izinto ey'personal ngawo. Isho wonke umuntu, zonke izinto ey'shiwa wonke umuntu zokungcweka, kodwa uma isishiwo uNgizwe fanele wena uyohlala phansi kwesihlahla enkandla umlinde ukuthi izinto zakubo zenza kanjani, uhambe u-expose izinto ey'nganasidingo. Kwabona abantu abaphila nawo njengamanje, mina ngiyakusaba mina ngiphila nawo ngoba shuthi kwabona ubaphilele ngokweqiniso. Awukwazi ukuthi wena njalo ungahlala uthatha amarekhodi akudala, uthi uthatha amarekhodi akudala uwavundulule uvundulule izinto nezomndeni ngaleso sikhathi, shuthi nalo phila naye usengakwenza kuyena. Ngeke uze wenze into ongeke uze uyenze komunye umuntu. Mina ngiyakusaba Khuzani indlela owenza ngayo izinto, anginendaba nokuningi, ekunendaba nakho indlela nje usipetula ngayo umbona. Uyawupetula umoya womuntu wena ey'hlalele kwakhe ey'thulele ey'hlele uphuthune nekabishi lakwakhe, ufike wena uzosipetula umoya. Cha shame, ngiyakubonga futhi ngiyakubongela, ngibongela nabalandeli bakho bathi begiye ngokuthi utheni kuMacingwane nomndeni wakhe engazathi bona banazo iy'nkinga. Ngeke nje umuntu edlala ingoma yakhe iphindwe njengekaJayiva kuthiwa iphinde ngobani, ngoba uyazi phakathi nendawo sefanele ukukhala uNgizwe namarekhodi.